malithi liyahlaba ekhaya lihlaba imbuzi lihlaba inkomo lenza umsebenzi kuvele kufa umuntu. Lithi lihlaba inkomo kuvele kugula umuntu ayolala esibhedlela. Siphinde sibingelele eNingizimu Afrika, sibingelela kwi-KZN podcast. uDr. Msuthi nyangabe sizwe abaningi bayamazi ke Nkosi yami. Bathi udokotela osemncane bathi ugodola isindaba etshathi balo umzimba okhala amathamba amanye amadoda ebhodla ubisi mina ngibhodla manje ngengcubo. Abanye bayazi ukuthi ngivela phezulu le entabeni zasemanyiseni. Ngicabanga ukuthi abantu bazi konkwavuma ila ngidabuka khona. La ngiqhamuka khona mina ngokuzalwa, kodwa ke ngokusebenza nangekwemizi umkhulu wangipha yona engiyisebenzele kakhulu. Ngikhona la eNanda la ngisebenzela khona ngokuhlala kaMashu ikhaya lami futhi nalo lelo. Namhlanje ngizokhuluma ngijule kakhulu ngikhulume ngifuna ukuthi abanomzane noma osafisa ukuba umnumzane asondele eduze alalele. Ngizokhuluma ngomdliwa. Umdliwa uyinto emosha kakhulu emzini yabantu. Uthola ukuthi nithi nilungisa isidalwa asilungi. Nithi nilungisa isidalwa kuthiwa isidalwa singaphandle. Noma amadlozi akuleli khaya ngaphandle ngaso sonke isikhathi. Niwafake kodwa kuthiwa amadlozi la ekhaya ngaphandle. Izinto zingahambi kahle la ekhaya kanti nihlushwa umdliwa. Umdliwa udalwa izinto eziningi. Kungenzeka ukuthi uyinyanga noma umuntu owahamba uthi uyofuna ukukhuphula ibhizinisi lakho wathi ulanda into efana nemkhofu, ulanda izinto ezifana notokoloshe wazibuyisa phakathi kwelikhaya. Lokho ke kugcineni mase ungasekho emhlabeni wena kuphenduka umdliwa ngoba sekuyabusa sekuzenza lidlozi lala ekhaya. Lokho ke ekugcineni sekuhamba manje kufuna ukugcinelwa amasiko awala akho la ekhaya. Uthola ukuthi wena usekho wena kade ugcina lamasiko. Umdliwa manje siphenduka lento isiyumdliwa. Abantu futhi bayakwazi ukuthi bahambe bathwebule inhlabathi zamathuna, bathwebule izila njengokuthi makuthiwa kushona umuntu sekuyazilwa la ekhaya umuntu athathe inzila athathe mhlambe imswane yembuzi lihlabela ekhaya aguqule lidlozi. Leli dlozi mase libuya kini lithi niyaliphahla. Alisezi kahle selifana nomdliwa ngoba ukuza kwalo la ekhaya lisezi ngokuzoletha izinto ezinhle seliza ngokuzomosha yonke into enithi niyayithinta. Nethi la ekhaya abantu abagani kanti ilo mdliwa ophile la ekhaya. Umuntu kwesisikhathi umdliwa uye ube umuntu oqhamuka ecelene lithathe lo muntu waphendula ukuthi akazosebenza abe isipoko la ekhaya. Lento isiphenduka isiyumdliwa ngoba isidlo la ekhaya sifuna ukugcinelwa okuthile la ekhaya. Uma nina lingasakwenzi lokho senifana nabantu manje esenifukamele isipoko la ekhaya kuyisona sesizomosha izinto ngaso sonke isikhathi. Bengizoninikeza nje ama-example amancane ukuthi umdliwa iqhamuka kanjani. Akuveli nje kuqhamuke sekuthiwa umdliwa into esingayazi ukuthi iqhamukaphi, kodwa umdliwa kuyenzeka ulando umuntu awubuyise ekhaya. Uma engasekho lo muntu lento isisele yahlupha la ekhaya. So ngiye ngithi ke mina umuntu nomuntu lento ikhona iyaphila emzini wakubo kufanele ukuthi ilahlwe lento. Ngelilanga sokhuluma sigxile ukuthi uma sizovala lemdliwa nani sidinga inani, kodwa kuye kufuneka ukuthi sithole isilwane esingakhala esifana nemvu ebese sikwazi ukuthi manje simise lento esiphila la ekhaya. Mhlawumbe ungenzeka malithi liyahlaba ekhaya lihlaba imbuzi lihlaba inkomo lenza umsebenzi kuvele kufa umuntu. Lithi lihlaba inkomo kuvele kugula umuntu ayolala esibhedlela. Yilo mdliwa. Ungahamba uyolanda inyanga ekhaya uthi ayizobethela noma izokwelapha, kodwa inyanga mayihluleka ukubona ukuthi kunomdliwa la ekhaya ayikho into ezolunga ngoba awukwazi ukubiyela umuzi. Uthi mase ubiyelile lo muzi uthola ukuthi ubiyela phezulu kwezibi nokungcola ngaphakathi. Kufanele inyanga iqale ikline
isuse zonke izinto bese kuyakhona kubiyela lo muzi kuze akade ungaphakathi ineshoka ukuthi sekuphumele ngaphandle konke yabe siyabiya ukuthi akusekho kubuya kuze la ngoba ngiqinisile ngithi umuntu oginqwa imoto kwenzeke lokho yanalokho azibuza ukuthi kuphambanephi ahlabe iphandla zigcwala izandla ethi uhlabela idlozi kanti uhlabela umdliwa imdliwa ke isibaqedile abantu abaningi umuntu ethi uyophuma naye ethi uyothwasa kanti akanalo ndlozi ubanjwe yilomdliwa yiwona ofuna ukuthi uhambe uyothwasa uyabafuzisa nje ungenisa ngabisa le umuntu athwasa abuya azohlala ekhaya abe impuphu nje angasebenzi so ngithi abantu abaqaphele kakhulu izimo ezifana lezo ngoba lokho kungayithatha impilo yakho kuyibuyisela emuva lapho bona bewuzibona uyaphambili kodwa bese ubuyele emuva thatha uzuka nosheleni uhambe uyophengula uhambe uyobhula ubuye uthola inkinga ukuthi yini umuntu bese yakusiza phakathi kwelikhaya yilokho engikuthi namhlanje osukwini lanamhlanje njengoba nazi nani ukuthi uDr Msuthu akavela vele kakhulu la kwi-social media kodwa ngithe angeke ngibuye namhlanje mabe ngibiza kwi-TV enkulu kangaka iyase KZN ngithi angeke ngivele ngizocobelela ngolwazi oluncane engilalo ungaye enyangeni yangakini kusize mangabe ukuthi usubhule wayithola lenkinga esikhuluma ngayo uNkulunkulu anibusise lisalungiselela ningizima Afrika siyanithanda kakhulu